Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene zinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ukhathini umagujwa, ngumshana wakofuze fulelo mashiya amahlangathi azoshumayela, umzukulu kaMdumo, igaba elimabanga lizalo uthumbula tshatatsha zalo uphesha zalo umaguyane zalo uvaphi zalo uNokhojo. Kuhlala kuyintokozo ke kumina mbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kwi-channel ethe enkulu la sifundisana khona isintu, sichushisane kwezinye zezinto othola ukuthi asiziqondi sabantu abampeshona. Uzokhumbula futhi ukuthi ziningi izinto ezimkhuba ezibizwa ngesintu. Yonke into nje umkhuba umuntu kulula ukuthi avela ibize ngesintu. Bayakhohlwa abantu ukuthi masikhuluma ngesintu sikhuluma ngomthetho kamkhulu womkhulu. Umthetho ke bafowethu enye into masikhuluma ngomthetho. Angizungena kodwa lapha. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba. Intombi ziyamncumela utsizwa ziyamkhombisa isona esincane saphuma ehlathini ekseni ngovisa sivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ngikhona elikholwa ngenhliziyo engalibhadla kancane esontweni. Ugqamgqama umsathenkankane lakhala lathi ngahamba lithe silo lathi ngahamba. Ngaziphiwa umkhulu wami lezo zibongo. Ikhehle lizala umama, umdumo, igaba elimabanga. Ilona elangipha lezibongo lathi ugqamgqama umsathenkankane lakhala lathi ngahamba lithe silo lathi ngahamba. Noma kuthiwa ngiyakhuluma empepheni, ngiyazibiza lezibongo ngoba izona engazethiwa umkhulu wami uMdumo. Namuhla ke bafowethu indaba ithanda ukuthi ibe nkulu ngoba iphethe into ezokwazi ukuthi isilekelele. Baningi abantu la behlala khona okanye emagcekeni emizi yasemakubo ekuke kufike isilwane okanye isilwanyana esiwuphawu okanye sizinkomba zokuthi sekukhona abantu abadala. Uzokhumbula ukuthi ngelinye ilanga ngafika ngachaza ngathi inyoka ayibona abantu abadala kodwa inyoka iwuphawu lwabantu abadala. Kunomehluko phakathi kophawu nento ekuyiyona ngoba omunye umuntu uzothi abantu abadala bayinyoka kanjani, abantu abadala bayinja kanjani, ngoba uzokhumbula ukuthi kuyenzeka mawulele uphupha imalasi kanti imalasi ayisona isitha, iveza isimo esithile okanye iwuphawu lomuntu omdala wakini osadlula emhlabeni. Angizungena kodwa ngigxile lapha. Ngenkathi egcekeni lomuzi wakini kufika inyoka, mhlawumbe inyoka ehlaza okanye endlini ohlala kuyona kufika inyoka ehlaza. Zinkomba lezo zokuthi sekukhona abantu abadala njengamanje sebefikile. Leyo nyoka iwuphawu lwabantu abadala. Leso sithwalambiza osibonayo siwuphawu lwabantu abadala. Lelo qhwago libonayo liwuphawu lwabantu abadala. Leyo nyendle oyibona okanye oyizwikhala uphawu labantu abadala. Zinkomba zokukukhombisa ukuthi sekukhona abantu abadala. Uningi ke bafuthe ngakubalula okuyizimpawu okanye okuyizinkomba zokuthi abantu abadala sebekhona njengamanje. Uningi ngenze ngiqede. Kodwa la ngifuna ukuya khona, ngifuna ukuye kutheni. Uma ke sesifikile lesithwalambiza la ngihlala khona, ngenza njani? Uma sengiyibona lenyendle ikhala la,
ngenza njani, nanti iqhwagi selikhona ngenza njani. Njengoba uchaza mpunga yesintu ukuthi lezi izimpawu zokusikhombisa ukuthi abantu abadala sebekhona. Omunye umuntu kungena isithwalambiza endlini ahlale, kodwa abantu abadala bayamkhombisa ukuthi sesikhona. Uthola ukuthi kukhona into ethile ayidingayo, kodwa abantu abadala sebezivezile kuyena ukuthi njengamanje sesikhona. Bamba la, uyabona into eyenza ukuthi uma ufika emphelandaba bese ngikunikeza ikhandlela, ngithi hamba uye la uhlala khona, ufike uphahle ngale khandlela, uphahle ngempela ngale khandlela, bese ngakusasa kufika isithwalambiza la uhlala khona. Ingoba wena njenganomuntu kunomuntu ohamba naye othunyiwe okanye oyisithunywa sakho. Ngenkathi uqala uphahla usuke ukhuluma nalomuntu okanye nalabantu abayizithunywa kuwe, abathunyiweyo ukuthi abazogada yonke into oyenzayo elungile nengalungile. Bese bayithatha leyo nto babuyele emuva baye kokubika ukuthi wena uhamba kanje, ushaya abantu, uthuka abantu, uphimisa amathe endleleni mohamba, wenza yonke into engalungile. Zithunya ezifika zizothatha umyalezo kuwe, zithunya ezathunya ukuthi azikugade. Iyona ke lento eyenza ukuthi uthi ungaphahla bese ngakusasa sekufika into ewuphawu lokuthi laba abantu abadala sebefikile. Yini ke kufanele ukuthi uyenze? Nanoma ngabe yinini uma uzobona isithwalambiza, noma ngabe yini ewuphawu okanye eyizinkomba zokuthi sekukhona abantu abadala. Uma umuntu ophahlayo noma usebenzisa amakhandlela, khanyisa amakhandlela akho ngaso leso sikhathi usuzibona izithwalambiza noma ikhona leyo nyoka ezinkomba zokuthi sekukhona abantu abadala. Uma kuwukuthi yithongo leli eliza nokukhanya, ngoba phela nazo bafowethu lezilwanyana ziyehluka, zikhona othola ukuthi zilethe umyalezo okanye umbiko ongalungile phakathi kwekhaya, bese kube khona ezikhomba ukuthi thina vele sihlanzekile singamathongo. Angikwenza umfanekiso ukuze ungeke ulahleke. Kuyenzeka kwesinye isikhathi kufika inyoka emnyama. Leyo nyoka emnyama isivezela ngokusobala ukuthi yidlozi elingcolile okanye zidalwa ezingcolile lezi ezifikayo phakathi kwekhaya. Izidalwa ezingcolileke awukwazi ukuthi uzocela okuhle kuzona, kodwa kufanele ukuthi ukwenze. Ungakwazi ukuthi ukhulume ubatshele ukuthi uma kuwukuthi kukhona ukungcola elinako njengoba nifika, siyacela ukuthi nisikhanyisele ukuthi ningcole endlelani, yini enidinga ukuthi sinilekelele ngayo, ngoba vele lelo dlozi lisuke lifika njengenyoka emnyama lisuke vele lizofuna ukuthi ninike ukukhanya. Kodwa makuzofika inyoka ehlaza, kufika izithwalambiza, kufike bonke labantu abadala uthola ukuthi abanawo ucobo, ngaleso sikhathi musu ukupholisa amaseko, veza nukhulume, uthemeleze, uthi mafuze fulele umashiya amahlangathi azoshumayela. Ngiyanibona senifikile bogogo, ngoba phela nazo izithwalambiza ziyakwazi ukwahlukanisela ukuthi obani la bese befikile. Masikuhlaza izalukwazi leso, uma si-brown okanye kuyiqhwage elikhulu, amakhehla nawo. Khuluma ke nawe, ungagcini ngokuhlala nje usibuka isithwalambiza sihlele ewindini, abantu abadala beze kuwena bafuna ukuzozwa ukuthi ukhala ngani, ngoba mhlambe kade uphahla izithunya zawuthatha umyalezo zawudlulisa, bese bona bathatha isinqumo sokuthi ake sozwa ukuthi ingane yethu ikhala ngani. Uma sebefika manje bezikhombisa kuwena ukuthi sebekhona, usuthulile wena. Uyababuka nje manje, uyabashutha. Nalento yokushutha asime kancane kulento yokushutha, ake simeni kancane bafowethu kulento yokushutha. Nalento yokuthi siyahamba siyemanzini ufike uyashutha, leyo nto iphambene leyo nto. Asiyeke lento yokushutha. Into yabantu abadala ayishuthwa. Mawubona isithwalambiza musu ukushutha, khuluma, uxoxe, usho ukuthi bogogo bami ngicela u1 no2 no3 no4, ngikhala ngokuthi nokuthi nokuthi, ngiyacela ningikhanyisele, ngoba ngaleso sikhathi basuke bekukhombisa ukuthi sebekhona
ngaleso sikhathi dlulisa izicelo zakho basuke kungeve ukuthi isithwalambiza masifika nje siwumhlobiso sohlobisa bayakukhombisa ukuthi khona thina ke manje siqu sethu ngoba wena uhlezi ukhuluma nezithunywa izithunywa zithatha umyalezo ushoyo ziwudlulisele emathongweni nanoma ngabe yinini ke ngabe phakathi kwegceke lomuzwa kini mawubona into ewuphawu labantu abadala khuluma uthemeleze ungazi ukuthi mhlawumbe uyoshisa impepho abantu abadala kukhulunywa nabo ngempepho kuphela kodwa uyakwazi ukukhuluma uthemeleze mosibona isithwalambiza uthi bogogo nomkhulu ngiyacela ukuthi ningikhayisele impilo yami ibambekile lapha nalapha ngiyacela ukuthi ningiqaqele nami ngokwazi ukuthi nginenze lokuhle hayi bafowethu angingawageqa amagula ngoba ngemuke asithembe kodwa ukuthi isifundo sethu sanamuhla emqondweni wakho kube unogwaja omhlophe ugijima ehlungwini usuyazi manje ukuthi makufika isithwalambiza kukhona okuthile ekufanele ukuthi ukwenze okanye makufika noma ngabe yini ewuphawu okanye izinkomba zokuthi sekukhona abantu abadala akufanele uvele uhlale nje ugoqezana kodwa phahla uthemeleze ucela okucelayo ngoba abantu abadala basuke sebekhona ngaleso sikhathi ngiyacela bafowethu ukuthi siqhubeke subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV siyithathe nemfanekiso eqoshiwe siyidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona isazoba usizo olukhulu mina ke ngiyimpunga yesintu bafowethu ngohlala njalo nje nginilethela into eqophelweni eliphezulu ngaso sonke isikhathi bafowethu ngeke ngifike la ngizoniphuphela lutho ngohlala ngaso sonke isikhathi nginilethela izinkulumo eziseqophelweni eliphezulu izinkulumo eziwusizo ngeke ngifike nangelilodwa ilanga la ngizoniphuphela nginitshela into engelona usizo kulungile ke bafowethu ngiyacela ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga Mina